Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje siyanxusa njengokuba kunxusa ubaba wethu osemazulwini egameni lika Jesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebugcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, uyafakazelwa yini yizwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi .uJesu Kristu, izwi lenkosi .uJesu Kristu. Ku-YouTube ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ungakhohlwa futhi no-subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izifundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi. Izwi lenkosi uJesu Kristu ku-YouTube, sorry balaleli, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izifundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo enihlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele khona nifakazelana ezifundisweni ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sherisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba osezulwini ngalesikhathi samanje sokuba sikwazi ukuhlanganyela silizwe ilizwi lakho. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena oyinhloko yebandla nesisekelo sokukholwa kwethu, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani bangcwele, nithatha amabhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu nilibandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Silokhu sibonga uNkulunkulu ngomusa nothando lwakhe phezu kwethu.
Yena osisekele sama kwaze kwaba yiso lesikhathi. Singamile ngokuhlakanipha kwethu kepha amandla akhe asimisileyo. Uthando lwakhe olusimisileyo. Yena futhi osibekezelelayo ukuba singayi ekulahlweni. Kepha siyazifunela ukuya ekulahlweni siyobhujiswa. Siyazifunela ukuhamba siye kwalasha emgodini womlilo. Sinenkani yokungafuni ukulalela umyalelo ophilileyo. Lapho khona sikhuthazwa ukuba siqine ekukholweni kwezwi nemiyalelo kaNkulunkulu evela ezulwini, engakhethi ibala lamuntu, engakhethi ukuthi wena ukusiphi, uthi ngikuthanda khona kulapho ukhona. Uma kuvume mina-ke ukuthi ube lapho, uzokuba lapho. Ufika izikhathi empilweni, uzame ngamandla akho, uzame uNkulunkulu ame alinde, ukuba kunesikhathi esibekiwe. Kunokwenzeka ukuthi ulwela imvula, lokhu khala ngemvula ebusika, awusakhali ngemvula ebusika, ufuna nje linethe ngoba yini utshalile amanzi awekho. Khale ngemvula uzukhompleni, hayi uNkulunkulu akafuni ukusinika imvula. Kanti isizini yobusika inesomiso semvula. Imvula ibekelwe ukuba bese kungena intwasahlobo, singena ihlobo uzoqala uNkulunkulu anethe isizulu. Angekho umuntu ongalindela ukuthi kuwamaqhwa kube neqhwa ehlobo, izoba khona ebusika. So uNkulunkulu yena-ke osibekezelelayo singenakho ukuqonda, siphume endleleni. Yena osithandile kwaze kwaba manje. Uyena osenzela inceba yokuthi kukho konke okwenzakalayo kukhazimuliswe yena, azikhazimulise yena, kudunyiswe yena, futhi aveze udumo lakhe ngalabo abamethembayo. Ngiyamethemba uNkulunkulu, kepha inhliziyo ingumkhohlisi, inhliziyo iyadukisa. Ngakho uNkulunkulu engaqondeni kwami uloke enginika ithuba lokuthi ngifunde ukwenza kahle. Kungakube uma ngase kufike isikhathi sami sokufa ngingakokwenzi kahle ngokupheleleyo, ngilokhu ngithi hayi ngizozama ukuthi nje isikhathi asikakofiki. Yabona lokwazi kwakho ukuthi kufanele wenze kahle sekuyisikhathi sokuthi wazi ukuba imake exoxela. Uma ufa sowazi ukube kumele wenze kahle, wazi indlela yokuthi kufanele wenze kahle kanjani, wangenza kahle. Lithi iBhayibheli bekungcono ukuba uzange wazi, kuthi kuthe sowazi wafulathelisa indlebe yakho nobuso bakho namehlo akho eqinisweni, walandela inhliziyo yakho engumkhohlisi. Uma ngikhuluma ngenhliziyo yami, ngikhuluma ngenhliziyo yomuntu. Angikhulumi ngenhliziyo yami kuphela, ngikhuluma ngenhliziyo yomuntu, kepha ngikhomba eyami inhliziyo. Inhliziyo ayinalo iqiniso. Inhliziyo izifunela okwayo. So isono sithola indlela ngokuthi inhliziyo ibe buthaka. Umuntu uthiwa buthaka enyameni kuqala inhliziyo. Uma imidlinzo yakho imibi futhi inamandla, uyanqobeka okholweni lwakho, ngokuba uzolandela le midlinzo emibi ezokuholela ekutheni uthathe izinqumo ezingalungile zilungele wena, umphefumulo wakho, inhliziyo yakho, unembeza wakho, ukuphila kwakho.
Uma kuthiwa khetha namhlanje ukuthi ufuna ukukhonza bani, uwona othatha isinqumo ukuthi ufuna ukukhonza bani. Ngeke size simkhonze uNkulunkulu singamazi. Yebo uSathane simkhonza nsuku zonke ngoba uSathane vele ufuna kanjani abangazi. Abenze sengathi bayazi. Mina nje angazi lutho. Kepha uJesu yena ngiyamazi futhi ngiyafuna ukumazi ngokuphelele. Aze apheleliswe enhlizweni yami uJesu. uJesu ngimthanda ngaphezulu mangase kuthiwa ngunkosikazi. Ngiyamthanda uJesu. Ngoba unkosikazi ngafika isikhathi sokuthi angishiye, angangihloniphi, angibulale, aphinge, enze konke okubi. Kepha uJesu ngeke azokwenza lokho. So uma kuthiwa uyakhetha, uthanda bani umuntu noJesu? Ngithanda umakhelwane wami uyithanda, kepha ngithanda uJesu kakhulu. Ngoba uJesu uyena ongikhombile ukuthi angikwenze lokho ukuthanda umakhelwane wami ngoba ngizithanda. Beke ngikwenze ngaphandle kwaJesu. Ngoba uJesu uyena ongifundisa ukuthi yipha ungabi nomona. Xolela. Kufuneke ngixolele. Okay, kufuneke ngiyiphe. Kufuneke ngibe nozwelo, kufuneke nami ngizehlise mengonile ngixolise. Waziwa ngithanda uJesu, waziwa muhle Jesu. Ungifundisa izinto ezinonile kuphela uJesu, amaceli kuyakhihlika kumnandi. Ngazi ukuthi ngidla nje osweet noma umoba noju. Ngoba uJesu iqiniso lakhe limnandi uma unenhliziyo evame ngokuthi ithobeke. Izwi kaNkulunkulu ngeke lize libe mnandi kuwe. Yezwa lonto limnandi, liyakhihliza, lishaya izaqhekha amasi amadala asevuthwe anokhrini wakhona kuthiwa eshaya izaqhekha. Izwi likaNkulunkulu limnandi, lijulile, libanzi, liyathokozisa, lungumthokozisi. Uthi-ke umbhalo lapha kwincwadi yezaga sahluko 3 kusukela kuverse 5, 6, 7, 8, 9. Incwadi izaga isahluko sesithathu ivesi lesihlanu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. So angikwazi ukuthemba umuntu ngenhliziyo yami yonke. Umuntu ungumalala ephenduka. Yezwa lonto leyo. Isho ukuthini lento yokuthi umuntu ungumalala ephenduka? Umuntu umelele ufika la abheke phansi bese ekhathele ukubheka phansi abheke eceleni bese ekhathele ukubheka eceleni ashintshe lenye icala futhi bese ekhathele lo hlangothi abheke phezulu. Uyaphenduke nje umuntu. Kanjalo-ke nokuphila kwakhe. Uthi mezona nomuntu mesekhathele ukuzona lo aphendukele komunye, aphinde aphendukele komunye. Ufana nomuntu omalala ephenduka umuntu. So angithembi umuntu ofana nami ngenhliziyo yami yonke. Inhliziyo yami imini uqobo lwami. Ngeke ngidlinze ngezinto bona ukuthi hayi mzalwane akufanele. Ngoba wazi awuzange uzwe, cela uNkulunkulu athethelele ngoba udlinza ngento engalungile. Okay, futhi ngiyabheda. Uma ngizocabangela umuntu into angayishongo futhi angayenzanga, ngenxa yokuthi mhlawumbe udlule ezithulele noma azange ngibingelele noma agcina ukungifonela. Sekuyaba mina sengithi hayi ke ukusho ukuthi akasafuni ukukhuluma nami, asafuni ukukhulumisa. Nginesikhwele esiqhamuka esikhaleni kumina akufiki nje ngalesikhathi ngicabanga ukuthi hey ndoda cabanga phela nalomuntu unempilo yakhe mhlambe wena why ungathathi ifoni umfonele, wena why ungambingeleli, why ulindela yena? Akasho phela ngomlomo ukuthi no angisathandi ukukhuluma nawe, awungixeke wesiketi noma webhuluku yangintsha. So yaqala ke umnika ke isikhala umuntu ngoba yini useshilo ngomlomo wakhe. So uma ngikhuluma ngokuthi imidlinzo yomuntu ayilungile njalo ubhalwe phansi eBhayibhelini. Yezwa lonto leyo. uNkulunkulu usikhombisa ukuthi uyena kuphela olungile, thina silunganga thina. Yini esiphethe noNkulunkulu? Ubufebe, udlame, umona, inzondo,
ukubulalana, ukuchitha igazi. Usho ukuthi uNkulunkulu uqinisile ngoba inhliziyo yami idlinze kabi. Ngezinto uthi ngoba naku umuntu ukhulume kabi ngawe noma ukwenze kabi nawe-ke usuyofasa inhliziyo yakho uyenze ifindo-ke mangena-ke uthwala umlomo uyowubeka ezikhomeni. Awusafuna ekukhuluma sowuze wagoqa izandla ulokhu ubhekane ufuna ukuncengwa. Yini? Inhliziyo yakho ayinako ukuthula. Awufundile ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwena ngawe njengomuntu amdalileyo. Sonke siyizidalwa zikaNkulunkulu. So uma ethi-ke themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke, ngeke ngithembe umuntu ngenhliziyo yami yonke. Ngingamthanda umuntu ngenhliziyo yami yonke, kepha ngeke ngimthembe ngenhliziyo yami yonke. Ngokuba umuntu uhleka naye manje uthi uyaflathela sala akhulume ngawe izinto bengabe ubethanda ukutshela akutshele nje emehlweni. Kepha ubona ukuthi kungcono bezokulinda uflathele bese akhulumeke lo muntu afuna ukukhuluma ngawe. Uqaphele izinto ozikhuluma ngomuntu mengekho. Ngabe zikhombisa ukuncoma nokukhombisa ukumthanda noma kukhombisa ukuthi wena ubheka izinto ezingalungile ngaye bese usizakale ngazo. Ngoba inhliziyo yomuntu umalala ephenduka. Inhliziyo yomuntu ngiyakutshela mina. Umuntu angafika athi ngimfuni kabi umhleki mina, umhleki bese afika umhleki afika esihlekisa, umhleki kunjani? Umhleki kade sengicale ngicabona kakhulu ngaqhamuka nje awucabanga ngivele waqhamuka. Kayishini. Ngempela phela wena uyindoda madoda. Okay. Ngiyabonga. Umuntu uveze lomhlathi bese ubheka le athi wema. Uqhamuka unganakile nasi leso sicefe. Kusho umuntu emahleni nawe aze kumbambatha ihlombe. Kanti akezi lezi zinto asenzayo ngoba usothembile. Ingakho ngithi ngiyamethemba uNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu futhi ngiyamcela ngisize. Inhliziyo yami ngoba iyona kuphela into enenkinga. Aze ayilungise. Inhliziyo yami ifunde ukubekezela. Ifunde ukuthethelela, ifunde ukuxolela nokuthanda. Ithande futhi ingabi namkhawulo inhliziyo yami. Zithi noma zinginetha khona zinginetha kunjalo kepha uthando lukaNkulunkulu luphuphume kumina. Ngizizwe ngisemandleni khona ngingajimi ngey'nsimbi zenyama. Ngizizwe ngisemandleni ngomoya wothando lukaNkulunkulu ongavamile emhlabeni. Emhlabeni ngenkinga yothando. Uthatha unkosikazi kanti uthandela ukuthi usebenza kaToyota une-office unenkampani. Akakaze azakuthanda. Uthatha umuntu wesifazane ngoba ubuka izinqa zakhe. Awukaze wamazi wamthandela ukuthi nje umuntu wesifazane waze waphila inhliziyo yakhe yazi yanothando. Yazi ngithanda umoya wakhe. Ingakho nifuna o-yellow bone, nani nifuna o-sugar daddy nabantu abanemali. Ukuba inhliziyo ayifuni okuvamileyo kukaNkulunkulu okuyisiphiwo esivela ngaphezulu. Kumnandi ukuba sekhaya lapho kukhona ukuthula nothando nokubambisana. Kungekho ukwebha omunye, kungekho oduba omunye, kungekho oshaya omunye. Ngamagama nje kakhulu. Ukuba ngesekhaya njalo. Ngisho bathi awubheke wathatha indoda enjena, umfana omumbi kanjena, wathatha umuntu wesifazane omumbi kanjena, mumbi kubona, kepha kwena ave muhle. Ngokuba mawufika ekhaya kuthiwa nakho ukudla. Mawuhambile nawe ucabangela izingubo ezinhle. Ngendlela eniphila ngayo kamnandi. Awumuntu wabona abantu besifazane bese umvukele inkanuko ukhohlwa unkosikazi wakho. Mawubona abesifazane uqala ubheka indlela abaziphethe ngayo uthi cha nginonkosikazi. Ngokuba uthi mawufika phakathi kwabantu awunginike lencwadi le Izaga futhi isahluko 30. Isahluko 30 incwadi yeZaga awubuzwe nje uNkulunkulu ekhuluma ngomuntu wesifazane nobuhle bakhe.
engakhulumi ukuthi umuntu wesifazane umuntu onamehlo amakhulu onezindlebe ezincane namazinyo athe ba akanandaba uNkulunkulu ngoba sonke sidalwe ngomfanekiso wakhe. Kepha into alwa nayo inhliziyo yakho lapha kwincwadi yeZaga sahluko 30 verse 10 iqala lapha indaba. Ngifuna ubafundele nje umuntu wesifazane muhle kanjani. Ngisho indoda yakhe phakathi kwabantu ibonakala kanjani. Obanike ungahlebi inceku enkosini yakhe. Sahluko 31 napho ke manje. Ngiku-31. Kubani othola umfazi okhutheleyo na? Ubani nje awucabanga ulevile lo mfazi. Kepha udeleni awuhlemi. Umfazi wakho uhlala nezintsha kushonilanga. Umfazi wakho akazigezi uqobo lwakhe kufika kunuka iphunga umuntu wesifazane emshadweni. Ngokuba inani lakhe inani lomuntu wesifazane ukhutheleyo ungaphezulu komuntu wesifazane omuhle kepha oyinuku. Ezindaba uNkulunkulu uyasithanda uzasikhuluma amaqiniso. So onosuku ushadile phela qhakaze ekitchen, qhakaze phansi, qhakaze egcekeni. Umuntu wesilisa akekho uyosebenza akabuye phela kuphekiwe ekhaya. Akungashi ukudla ngenxa ye-TV. Nahani nihayoni labo bathatha isikhathi sakho ubaba manje sethi akaziphakela ukudla ukhona. Hayo hayi mhloka lo thetha unkosikazi awukhulumi emsebenzini tshela abantu ukuthi phela mina ngishadile mina angifani nawe ngcono ngani nomthukalo othi uyimpohlo kunawe uhlele emshadweni obolile ukuba uthobela abantu ukuthi ushadile kepha uma ufika ekhaya akukho ukujabula akukho ukuthula. Uyazisola umuntu omthathelayo ngoba umthathanga ngoba uthola umfazi okhutheleyo. Wayithatha ngoba ubona imilenze kwathiwa intombi ke le buka inyathela ngabantwana. Wamthathela lokho wena. Buka ama hips intombi ephelele anginandaba nokuthi unama hips nomuntu emcondo nomuntu ezingovolo. Akube umuntu wesifazane nje onothando oluvela kuNkulunkulu onokuthobeka nokubekezela. Asokwazi ukuthi sibe moya munye. Ngingami enhlela ngithi ngiyazisola ungakuthathela. Awu angisamfuni lo muntu. Cha angisamfuni. Ngingabuye nje ngithi ngiyazisola bengaqondile cha ngisakuthanda ukuthi nawe ufike wenza kanje. Bengafanele ukhulume kwaseqaneni lelo ukuthi ngithi ngiyazisola. Bekuthi uyabona ukuthi akalungile. Iba isibonelo wena. Umtshele futhi la nkosikazi. Wesifazane uyageza uyazithanda. Washo izitsha. Wangithi wena uthi uyinhloko ekhaya. Kanti ngoba inhloko ukuthi unentsheke. Noma ukhipha imali kuphela. Kulokutshela unkosikazi wakho ukuthi uzophoxeka befika abantu bekuphoxeka befita ukugcwala amaphela la. Nempukane ingane engeziwe. Ihamba namasimba la inentona impukane amafinile ayovala endlebeni. Ukhona yena ubhizi ne-TV. Uze ekhona ekhaya engenzi lutho. Angeke nje baba kamhleli fanele uqashe uanti ozosiza ngashadi uanti ozosiza yini umsebenzi wakho sengizona nje uanti ozosiza ngeke phela ayaphela amakhaya ithi ngiphephe umwana ongathola unkosikazi okhutheleyo ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. Inani lomuntu wesifazane okhutheleyo lidlula imali ongaba nayo, lidlula impahla ongaba nazo, lidlula izinto esihlobisa ngazo ngokuba lobuhle bakhe ubuhle obuvela kuNkulunkulu. Inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye. Ayizindaba ithini? Inhliziyo yendoda yakhe iyathemba kuye. Ayikuswela inzuzo. Yayizona leyo. Ukujabula komuntu oshadile nenkosikazi ngempela wekhethelo uvela kuNkulunkulu lonkosikazi akaveli kumhleli. Nami ngifuna ukuba nonkosikazi. Kepha anginakuthatha unkosikazi ngoba ngigijima. Ngizamile ngahlulela ngoba yini akusebenzi kanjalo uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu uthi ufuna unkosikazi yena azomletha kwena uzomlinda bekuthi uNkulunkulu uzokulindisa. Ukuba vele abantu abaningi bamaKristu bashadile kepha umshado yabo iyabhidlika ngenxa yokuthi uJesu akekho emndenini. Nkosikazi unengane uyazi, ubaba unengane uyazi. Yafihlelana izinto. Ubaba ubhizi uthenga imizimba ngaphandle, utaka utshwala, uthi usindisiwe. Wenza yonke into nomama kefana, mama uyahleba.
akalaleli. Alukho nje uthando ekhaya. Abantu bafuna ukushiyeka emshadweni. Ungangena nje emshadweni. Ngoba nangu niyathandana, kepha uJesu mengekho lo mshado ufile. Ngoba nobabili nje esihogweni, noba u2. Izo esihogweni ngoba yini uJesu akekho. Into eyenza ukuthi abantu abazibiza ngamaKristu badivorce ngoba uJesu abamazi. uJesu akafune divorce. Ingakho athi-ke uma ufuna unkosikazi linda ngizokunika. Uyalindwa uJesu, kuyalindwa uJesu. Awuvele nje usuku umuhlale wenze umathanda. Kuyalindwa uJesu ngoba uyaxhobelisa. Hambeni kabantu imikhomelo yabo ngokulinda kwabo, nangokuhlinza kwabo, nokuhlala kwabo ebungcweleni nasekuthandweni kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyasithanda sonke. Thina simthanda uNkulunkulu. Sifuna uthando lwakhe kuphela, kepha thina sifuna ukusebenzisa uthando asinika lona ukuze siphilisane. Ingakho ngithi kuwena, ngithemba uJehova ngenhliziyo yami yonke. Themba uyayenzela okuhle. Nginike incwadi iZaga sahluko 3 verse 5. Incwadi iZaga isahluko sesithathu verse 6. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Ezindleleni njani zakho? Zakho zonke. Ezindleleni zakho zonke, ezindleleni zami zonke. Ngifanelwe ukwazisa uJehova. Ayike anginakho ukudla ngiyokhala kumakhelwane. Makhelwane, hayi ngeke nje anginakho ukudla kukhona uyangisho. Makhelwane ngishodi ngemali kanje. Ngisize. Hayi anginayo imali ikhona. Makhelwane phela manje ke ngiqekezele lapha bangitshela umbhede. Ngizame ngegugu. Hayi anginayo igugu ikhona. Umakhelwane wakho nje akanamsebenzi ukhona. Yenze ukhona umakhelwane. Into ekuthandela yona lezi ndaba ezixoxa ukuze kugobe ucingo. Yabo lo lezi ndaba ezixoxa lize bambele lo cingo ligobe ucingo ngeke ukuthi lapho ningakhona njalo bese nikhuluma amagama abanye abantu. Makhelwane manje anginaku ukudla ingane zilambile makhelwane kuyaphela. Ukhona ukudla. Uyothubana ngapha uqhatha usizi udle izinzipho yena ngani usekhiphe inyama efrijini. Wayifahlaza wayihlofozisa wayishisa kwanuka idlula la kwakho kepha uthi ayikukho ukudla. Nazo zonke izinto zenzayo hamba endleleni kaNkulunkulu. Ungasabi ukuthi abantu bazothini. Izimo zokuhlupheka amandla kaNkulunkulu abonakaliswa lapho khona wena ungesela indlela sokuthi uyabheka ukuthi uzokwenza njani. uNkulunkulu abonakalisa amandla akhe ngoba uthi-ke akasoze akushiya noma kulahla. UJesu izolo owathatha abantu eGibhithe amandla akhe wabakhipha wabawelisa ulwandle evula indlela yena bawela wabathwala iminyaka ewu-40 ehlane ebanakekela izicathulo zigugu badla ukudla kwasezulwini. Bengiwubahambela ngiyimi. Kubuhlungu vele ukuzama ukuthi uyahlama wena imizamo yakhe ishabalala. Ungabe uzama bese uzathemba wena. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Ungaziboni uhlakaniphile kakhulu. Mazise yena. Mazise umuntu uma umazisa umuntu lo usukumbeka eqoka. Mazise yena. Ezindleleni zakho zonke mazise yena. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Yobe seqondisa-ke izindlela zakhe ingakho ekunika izwi. Athi hamba la, enza lokhu, ungakwenzi lokhu. Hlala la, linda la. Yes. Wena umsebenzi wakho ukuhamba ngokholwa. uNkulunkulu uthi angihlale la, uthi angihambe, uthi angiphi, uthi angikhuleke, uthi angicule. Ngikhale uJesu uyaphila. Iyawesaba ntonina igazi lakhe lingingobele. Indlalifa yezulu babithuna koliwe uJesu uyaphila. uJesu ufuna nje wena uzinikele ekutheni uyamkhonza.
uJesu akasho akazavimbi ukuthi ucela usizo kubantu. uJesu akazavimbi ukuthi usebenze. uJesu akazavimbi wena ukuthi uphile impilo eright. Kepha uthi ithemba lakho malingabi sezintweni eziphathekayo. Ungazibekeli ingcebo emhlabeni. La emhlabeni siyadlula lemhlabeni. Abantu abaningi bafuna ukuceba emhlabeni. La emhlabeni abantu bafuna ukuba izigwili, bayathwala. Abantu baxoshisa abantu emsebenzini, bathakatha abanye abantu emsebenzini befuna izikhundla. Omongameli bezwe babhizi bagxisha abantu amalungelo azobaqhatha noNkulunkulu ngoba yini bafuna udumo, bafuna izikhundla, bafuna imali. Kusasa uyafa. Yonke le mali oyisebenzayo noyisebenzile iyiphi iyaphi ngoba awunayo ethuneni. Iyasalakela ngemumva ke. Hayi mina ubaba ubethanda mina kakhulu imoto yami imoto yakhe yami. Hayi mina umuzi wakhe, hayi mina imali, hayi mina ngifuna isikhundla sakhe. Yayizindaba. Sibanga sisebenzela ukuceba lemhlabeni kaphela sasa siyafa. Akhona. Siyasebenza. Sisebenzela ukuthi kusasa siyafa. Ngezwisise. uNkulunkulu akazaza nqa ukuthi wena ube nemali, ukuthi ube nomsebenzi, ukuthi ube nokudla, ukuthi ube nemoto nomuzi, ube nonkosikazi. Kepha uthi konke lokho kuyizeleze. Ngokuba uma ungacebile ucebela yena ngenhliziyo yakho. Njengoba ethi-ke themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke. Lokhu akuphe kona awubeke ithemba lakhe ezintweni eziphathekayo. Ngithi uNkulunkulu empilweni yami nenhliziyo yami ngicela nje ungisuse lento ekuthiwa umona. Ungisuse umona, ungisuse inhliziyo enegugu, ungisuse inhliziyo enomhabholo, ungisuse inhliziyo enenzondo, ungenze ngibe msulwa. Ngiqonda ukuthi ngifike nginqunu emhlabeni. Kanjalo ngokuhamba kwami ngizohamba nginqunu. Angifikanga namoto, angifikanga namali. Ngiphathiswe impahla zokugqoka. Ngizalwa noma sengifa ngifakwa nazo emgodini kepha ziyabola. Nami ngihambe ngiyobola ngoba ngiyinhlabathi. Le ngcebe sengixhume ngayo lana ngithi mina ngisebenzela abantu ababo. Abantu abakho sofila basathola ngisho isento ngokuba khona ongqeqe nongqese ababhizi babheka amanye amafa abanye abantu. Sale sihlupheke ingane zakhe ngathi awukazi uzusebenze. uNkulunkulu ufuna abantu abanokuqonda emhlabeni siyizivakashi. La emhlabeni siyizivakashi. Angikhathali ukuthi ngabe uthini. Uzofa, ngizofa, sizofa sonke. Inkinga ukuthi-ke abantu abaningi baphike ngokuthi hayi sonke sizofa. Vele bengifa ngekubantu bakithi. Vele bengifa nje kuyaphela ngakho. Ayakhambi kanjalo ukuba losimkhonzayo uthi lapho khona siya khona uma singamazi yena nendlela uthi ke kukhona umlilo ongacisheliyo uthi khona izimpethu ezingafi. Ukukhala nokugedla kwamazinyo. Lo umlando wokubuza lemhlabeni uhamba amaclub, uhamba amathaveni, uthanda umculo we-hip hop, uthanda umculo we-house, uthanda umculo amapiano noma skandi, kuphela ukubhinca ethuneni. Yaphela lemhlabeni nje yaphela. Ungajabula inhliziyo yakhe ngoba ukujabula kumekuncike ekutheni fanele wena uthi uzoba nemali uJesu uzobe sekuba khona injabulo uhlala ngesikhathi sakho. Uma uzitshela ukuthi hayi ngizojabula bese nginomkhwenyana noma unkosikazi uhlala ngesikhathi sakho. Ukujabula kwakho makube senkosini. Monge uJehova mphefumulo wami ngisaphila. Ayikho into engaziphakamisa ngayo ngithi hayi mina ngingcono kunobani ngoba mina nje ngifuna uJesu alungise mina. Angifundise nje umuntu noma ngathini athi nje zithobe ngixolele ngoba lo muntu akakwazi akakwenzayo. Unomoya obambile, kunomoya osebenzisa omakhelwane bethu ukuze baginqe thina sithi siyamazi uJesu. Jehova ngubani oyokuhlala etendeni lakho? Uthi umbhalo Jehova ubani oyokuhlala
endlini kaJehova ubani oyakwakha entabeni ubani oyoma ahlale kuze kube phakade kuphi entabeni yakho engcwele endlini entabeni yakho engcwele akhulunywe ngentaba enkangala noma lapha edazini intaba sephumlwa khulunywa ngezulu intaba ephakemele ilapho ekumele sonke siyohlala khona yilowo ohamba ngokuqotho nowenza ukulunga ohamba ngokubaqotho nowenza ukulunga yabona into ekuthiwa ukubaqotho akuyona into ongayithenga ngisho esikoleni ufunda ugogode ubaqotho yilokho ukuthi uma ubona umuntu elahlekelwe umtholisele yilokho ukuthi uma ubona isitha sakho sihlakekile usize ukubaqotho yilokuthi uhambe kungabi khona into ozosoleka ngazo usathane usebenzisa abantu abaseduze kwakho ukuthi bakuhlokoloze bakucasule bakhulume kabi bakunyanye bakuzonde ngoba wena ubuqotho bakho makungasithwa umuntu ongazeli lutho ukuba yilowo nalowo zonda umakhelwane wakhe nalowo ononya akazeli lutho unya likwenza ukuthi ube isigqila senzondo okhuluma iqiniso enhlizweni yakho njalo yayizona nto leyo ayishila ngazibonga ngayo ngifuna yabona ngithi ukhuluma iqiniso ngiyayithanda ayikho lula ngoba kwesinye isikhathi ifuna ukuthi uzizwe abantu behlambalazeka uma ukhuluma iqiniso kwesinye isikhathi uma ubona abantu bebaningi bevumelana ngento ebhedayo wena ukhuluma iqiniso ufuna ngathi ungavumelana nabo kepha ngoba uyazi iqiniso ngoba liyaphila kwena iqiniso uzoma eqinisweni ngisho bangaba u-10,000 ngisho bangaba yi-1,000,000 ma uwedwa umile eqinisweni uNkulunkulu uyakubonga ngokuthembeka kwakho ukuthembeka ngithembeke ngenxa bright cha ngeke ngithembeke ngenxa yomlungu emsebenzini ufuna ngithembeke ngenxa kaNkulunkulu ngoba umlungu uyothembeka kuyena noma esethi-ke enza into ebhedayo noma ubright asenza into ebhedayo ngoba ufuna ukuthembeka kuyena uhambe uyokwenzela umsangano yenza isono ngifuna ukuthembeka bright abantu abaningi bafuna ukuthembeka kubantu uNkulunkulu bayasambula ukuthi wena awukholwa wena ufuna ukuthembeka nje kubantu ezolona iqiniso-ke nje lifuna ukuthi ukhulume ngoba lona hlezi kumina bambalwa abantu abalithanda iqiniso abantu abaningi bafuna abantu abazobambisana nabo ekubini so usathane uthumela izingilosi zakhe nezisebenzi zakhe ukuba nawe zizoginqa okholweni lakho uzithole nawe sowufakaza ezindabeni zamanga uzithole nawe sowusihleka isono uthole intokozo ngesono usathane usenqobile wena usalindele ukuthi usathane nje akwenzele izinto ozaziyo kanti usathane ufuna nje izimbobo ezincane ukuze akwazi ukungena kancane kancane uzombona ezegcwelile uthi useqedile usathane nga sengakhuluma kanje sengathi nqaha kubani sengathi ayikwazi ungidakela sengathi mina nginolaka nginodlame sengiyahleba mina lo beshumela kanje sengiyabona phela uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi hayi wena kanje waphuma endleleni ufike kanjani usukhona yaqala lapha ngalesikhathi mina ngingafuni ukukhuluma iqiniso ngesikhathi ngihleka abantu bebheda ngingafuni ukubetshela ungcono uvele uthule kunokuthi uzame ukuthi uzimixe uzipinke kubantu abangalungile kubeni ukuthi uyalunga noma ufuna ukulunga odadewethu bahambile bema-university bafike baguquka impilo yabachitha impilo batshela ukuthi basaphila kamnandi abafowethu bahambe be-right emakhaya namhlanje badla lonke uhlobo lwezidakamizwa badla lonke uhlobo lwetshwala badla lonke uhlobo lwamantombazane akasazazi yena akasayenzi into ayithunyelwa ukuthi ayoyenza ekhaya bakuvumela ukuthi uphume uhambe uyofunda ubuye neziqu uzoba umntwana ozosebenza abe nonkosikazi noma umakhulu wena ubuya nesisu awumazi uba wengane wena ubuye manje sowuhleli kwi-wheelchair wena sowuyobheka esibhedlela usayenza into ebithunyiwe bulawe idakamizwa sobuye nezingane kanti kwenziwani lapha e-university nasekholeji kwakhiwe izingane kwakhiwe izitifiketi kuyafunda noma kuyafetshwa kwenziwani kuyafunda noma bade utshwala abantu kwenziwani lapha ya abantu abaningi abazali benu baphoxekile abakwazi ngisho ukuvula imilomo phakathi kwabanye abantu ngoba yini bebechoma ngawo hayi phela mina ingane yami nje izoba udokotela ingane yami njena nje izoba usonjiniyela nje izofunda nje izosiphila ley'ngane zala emphakathini kweqeqe kuya lesisu ingane yakho isuma kabani nya
Awusakwazi phela uPawulu. Ngoba akufanele izinto bezihamba kahle usizakale ngabanye abantu noma uthome. Vala umlomo. Ubonga uNkulunkulu bese ukhulekele nabanye abasabhekene nezinkinga. Impakamo akayifuni uJesu. Nika incwadi ezakhe. Sahluko 3 verse 7. Thini? Hey, ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova. Yimi lapho nje yavala. Mesabe uJehova. Udede ebubini. Uyeke ukwenza okubi. Mesabe uJehova. Uyeke ukwenza okubi. Uthi owesifazane kufika Elisha. Befika ke. Amthole ngenayo ingane. Bese amcelele enkosini ukuthi yini ongayicela athi akanangane amkhulekele uNkulunkulu amnike ingane. Ufika isikhathi ingane ithi ihambisane kubaba wayetsimini vele igula iphathwe ikhanda. Ithi ikhanda lami ingane ivele phansi. Thiwa ithatha usendlini vele ifa ingane. Umuntu wesifazane akhumbule ukuthi kunomprofeti owafika kubika. Uyena lo ekumele ngiyekele ngiyomtshela mayelana nalengane le angicelelayo enkosini. Suke lo muntu wesifazane ahambe ayomfuna. Behamba bamboneza lapha bese athumela Elisha athi ke encekweni yakhe awuhambe ubuza kulo muntu wesifazane ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini. Ihambe inceke ifike kuyena. Ithi inceke uhamba kahle ithi hayi umuntu wesifazane kuhamba kahle. Khona kubi kunjiya. Akasafuna ukukhuluma nalomuntu athunyiwe. Ufuna ukuyangqoka umprofeti ayomtshela ukuthi nandaba. Befika ke uyamchasisela. Athumela umprofeti nenduku le yakhe athi hamba ukhulumela nomuntu uyobika le nduku phezulu kwengane. Alandele. Athi wesifazane ehamba uthi umcosha athi ngihamba nawe. Ahambe naye. Bese fika lapha angene aye khona. Afika alale phezulu kwengane aqondanisa umlomo. Abuye emva lokho akhuleka. Iphila ingane. Ivuke. Konke ngesikhathi sakho. Khona izinto ezifika empilweni uzonazi ukuthi kuphele konke. Kuphela ithemba. Uqhamuka umuntu. Asikhamba kahle emhleni. Ngeke khambi kahle nje ngempilo wena kanubanise. Ukhohlwe ukuthi kunoNkulunkulu ojamethemba. Kumele aqhamuke umakhelwane athi khamba kahle emhleni ukuthi hayi right kuyaphileka ngoba siyaphila ukhala kusisi. Bese ungena endlini ukhulume noNkulunkulu wakho ukhale kuyena ungakhalela abantu. Themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Unganciki kokwakho ukuqonda. uNkulunkulu uyasifundisa. Yazi kancane uyasikhulisa. Uqonda izwi lakhe ukwenza into efuna uyena. Uthanda ukuphila ufuna uyena. Ukuphile futhi ungabi namahloni. Uthi ke uPetro sebemuzwa konke bahlabeka ezinhliziyweni. Base bethi kuPetro madoda bazalwane Siyakwenza njani na? wayesethi uPetro uphendukani. Yiloyo nalowo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya. Isiphiwo sikamoya. Lento ekuthiwa isiphiwo sikamoya. Ukwazi izwi likaJehova ngoJesu Kristu. Ulazi bese uyalenza. Uthole isiphiwo sikamoya. Isiphiwo sikamoya kuyona usindiswe namhlanje lesiphiwo sikamoya. Lithi phendukani kukho ukuthethelana kwezono khona niyakuphiwa Isiphiwo sikamoya oyingcwele. uvela uphiwe isiphiwo sikamoya oyingcwele ungazange uzuhlala ezweni. Uzomazi kanjani umoya oyingcwele uthole isiphiwo sakho ungazange ufunde ngaye. Isiphiwo sikamoya oyingcwele ukwazi izwi liphile kwenu lenze. Angikhathali ukuthi ukhonza kangaki noma ukhonza kuphi. Uma ungasenzi isiphiwo sikamoya oyingcwele afundisa sona uzwe esihogweni. Ngokuba isithembiso ngesethu. Lesi isithembiso esethu esabantwana bethu esabo bonke abakude. Bonke inkosi. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu. Ungathi ubizomhleli. Lithi iBhayibheli ke shumayela izwi. Noma kuyisikhathi noma kungesiso. Mina ke ngiyabiza ngezwi. Uthi uNkulunkulu kuIsaya. Siyakuthuma bani athi Isaya thuma mina Nkosi yakho. Bese mthuma athi ke khala kakhulu memeze ungaziba.
tshela abantu bami iziphambeko zabo. uNkulunkulu ubiza abantu ukuthi babuyele kuyena phela. Awubizwa umhlengi nje kuyiveseli sitsha esisetshenziswa uNkulunkulu ukuthi kwenzeke intando. Angisebenzeli imali yabantu ukuthi abantu bangikhokhele, angiqashwa ngemali. Ngisemsebenzini nje kaNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu angipha kona ngipha ngamandla akhe okufunwa nguyena, hayi lokho okufunwa yimina, ngoba mina ngiyazi uma ngase uNkulunkulu anginike nje u-25 million njengamanje. Inhliziyo yami ngabe singikhohlisa. Sithi hayi ngeke kufanele ngabe manje uyahamba eNew York, eAmerica ushawa umoya, uyohlala ebeach lapha ushawa umoya. So ukhohlwa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ubize abantu bakhe, wena sowuhlaliswe ngemali le. Inhliziyo yomuntu isitha sakhe. Bonke abantu bafuna ukubhaphathizwa abasithini kule mininingwane lo ebonayo. uNkulunkulu emuhle uza kuyazi nje. Akwazi ukuthi sifinyelele kuwena. uNkulunkulu nje siyakhuleka senzele umusa, sithola inqola enamasomo ukuze sizokwazi ukuthi sihambe sigcwalise lo msebenzi wakhe. Sivakashele abazalwane kuphi nakuphi, senze umsebenzi wakhe uNkulunkulu ukuze kugcwaliseke izwi lakhe. uJesu Kristu inkosi. Cela usivalele ngomkhuleko. uNkulunkulu namandla, Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena wedwa uthembekile uNkulunkulu wethu. Wena wedwa sibonga uJesu Kristu egameni lakho Nkosi uJesu Kristu ngokuhle nangomsebenzi ongaka owewenza Nkosi. Ushiya isikhalo sakho sobukhosi uza uzogcwalisa izwi lakho ukuze yonke imiphefumulo ezayo ize ephendukeni. Siyawubonga umusa ongaka uNkulunkulu wethu. Siyacela izindlebe zethu zifane nomhlabathi ovundileyo olizwayo ilizwi lakho. Lithele Nkosi izithelo ngomusa wakho Nkosi uJesu Kristu egameni lakhe elihle uNkulunkulu wethu ohlezi esikhaleni sokunene sobukhosi sikaNkulunkulu. Ubusa kuze kube ngonaphakade manje naphakade. Amen.